Kule exam question, sithi isibalo factorize the following expression fully. Awubhekana nesibalo uyazi ukuthi kumele uqale ubheke ukuthi inhloboni ye-expression usukunayo. Uyabona uqala ubale ama-terms akho ukuthi awungakhi, nama-terms awungakhi, nama-terms awu-4. If m more than 3, qonda ukuthi kumele uwenze into ekuthiwa i-group factorization. Siyazwana. I-group factorization inhloso yayo iyodwa ukuthi ufike kwisigaba lapho okukhona ama-expressions afanayo kuma-brackets kanje. At least kube ne-pair eyodwa ukuze ukwazi ukusatisfya i-group factorization yakho. Iyona inhloso yakho leyo ukuthi sithole nje lapho khona izinto ezifanayo la. Sizwana. Awungekho kayi usugejini. Bese okunye okusungaphandle kwalama brackets nakho uyagroupa kodwa. Yes. Asenze njalo ke sifike kuleso sigaba. Siqale la. Uqala ubheke ama-terms anezinto ezicommon. Noma angithi nginama variable acommon. Yabo term 1 no term 2 uno y ocommon, yabo. Osho ukuthi singamkhipha y ngaphandle ebe highest common factor yethu. Yes. Asimbhale ke y wethu la. Y sinkhiphela ngaphandle. Bese mase umkhiphela ngaphandle uzovula i-bracket yakho kanje. Bese udivide kuphela la kukhona ama-factors akho acommon. Yes. Divide kanjani? Sizoba no y term yokuqala lena divided i-common factor yethu y. Besikhiphela bani y to the power 1 minus 1. Imithetho yama-exponent le ethi if unama-base afanayo ama-exponent subtract during i-division. Bese uzothi y to the power 1 minus 1 over 0. Yonke into to the power 0 is 1. Yes. So uyawubhala ku-1 wakho ke la. Uphuntsha la back. So uyadlula kuye term elandelayo. Term elandelayo ubani u-minus xy. Bese udivide ngani? Nge-highest common factor yakho ubani? Y. Sitheni la? Sithe y divided by 1 uba usikhiphela bani? U1 angithi. Osho ukuthi sizoba no x times u1 o minus x1. So uyamthatha lo minus x wakho usomphantshala naye. So nento kanje. Angithi ngithe inhloso yo-group factorization ukuthi kumele uthole izinto ema-expression asuke esema-bracketini kanje kumele efane. So bheka omunye ke ozofana nalo ukuze simfanise nalona sobheka ukuze sithole i-expression efana nale kumele sibheke lama-terms ethu amanye asele ukuthi kumele siwenze njani, kumele sikhiphe yiphi common factor. Yes. Uyabona le expression yethu icishe ifane nale kodwa inkinga yala ile sign i-positive xy la owala u-negative. Osho ukuthi i-highest common factor yethu kumele siyikhiphe kumele ikwazi ukushintsha u-x wethu ebe negative, yabo. No 1 wethu eshintshe from negative to positive njengalo, yabo. Osho ukuthi ingakho sokhipha u-minus 1 as i-common factor yethu. Siyamkhipha ke la u-minus 1 as i-common factor yethu, yabo. Bese ke uvula i-bracket yakho, yabo. Awuvula i-bracket yakho suthi kanje naye. So divide term yakho lesithathu o-positive x divided by u-negative 1 lo mkhiphile. Negative divided by positive
ama-signs mayengafani yohlala kuphuma ubani unegative bese ke u-x uzosala kanje uzobuya njengoba njalo. Ingakho sizoba nobani no-negative u-x. Angithi asimbhale ngapha ukuze ingadideki. Kodwa hayi asize ngapha sikulandele isineke kahle la. Sithi u-negative x. Angithi so wesi-arrange negative x bese ulandele ngethemu yakho yokugcinayo. Ithemu yakho yokugcina is negative 1 divided by i-common factor yethu ewu-negative 1. Ama-signs mefana udivida ohlala kuphuma ubani u-positive. Okusho ukuthi soba no-positive 1. So uyambhala ke u-positive 1 wakho nawo. Yabo. Lento le iyefana nale, yabo. Kodwa ke sesinga-arrange ke ukuze sikubone ngendlela efanayo. Athi sik-arrange. Asikho isidingo kodwa soku-arrange. Into kanje. No minus la no minus. Uno 1, uno 1, uno x, no x, yabo. Singi-arrange just ukuthi ukubone kahle ukuthi sireachile lenhloso yethu yokuthi sifanise sithola ama-expressions afanayo, ipair efanayo, yabo. Ngitheni na? Ngithe mase sifike lesigaba ke siyagroupa lokho sokungaphandle, yabo. Nakho kube kwi-bracket yakho. Yeah. Mawusugroupa ngaphandle lokho okusokungaphandle. Usugroupa lokho sokungaphandle kwenza njena. Uthatha ukubhale kanje. Yabo. Bese lokho okufanayo uthatha okukodwa kwakho ukufaka kwi-brackets yayo, yabo. Okubani oku1 minus u-x. Siyabona. So sesiphelile isibalo sakho masisila. Kodwa okumele ukuqaphele ukuthi wazi ukuthi ama-marks akho alele kuphi. Ama-marks akho alele kutheni utholile ukwazile ukushintsha i-sign. Uyibonile le part ye-sign. Wakwazi ukugroupa ke lokho, yabo. U1, u2 bese wakwazi ukuthola ama-factors akho ukuthi maphi ayi-final factors lawo owagroupile. Thola u3 marks wakho ke. Thotho yakho. Hayi, sizongichazela ukuthi ikuphi la usala khona ukuze sokwazi ukulungisa. Siyabonga.